Sibingelele mbukela KZN TV sikwamukela ohlelweni lethu lanamhlanje lwengqikithi la sisuke sithi suka kuplento kanti namhlanje ngibukela KZN TV siyasibuya sizokufundisa nje ngezinto eziningi ezibalekile kakhulukazi ezithinta umzimba wakho nempilo nje ukuthi ezinye izinto singayivikela kanjani ukuze imizimba yethu ihlale iphilile wena kwakho ukuthi 0357898855 noma uthina ukuthola m@1kzntv.co.za. Kunjalo ngibulani KZN TV ngihamba nayo udokotela namhlanje udokotela uGasa ukuyena sikhuluma naye namhlanje sithi baphila abantu so ke sithi ukuthinta kancane nje ihloko ezibalekile udokotela because usosifundise kakhulu ngendlela yempilo nendlela yokuphatha umzimba kuyacaca ukuthi hayi asifundiseke ingakho namhlanje ulana futhi ingakho ngibuyile ngiyabonga kakhulu ithuba ngibingelela ababukeli uDr Gasa okhulumayo from Baphila Herbs. Uyazi indaba engifuna ukuyithinta namhlanje kakhulukazi ile ndaba yokudla okungekona ukudla fake food. Yes. Imizimba yethu nje obistrugglisha skeje lapha ekudleni. Encwadini kaGenesis 1:29 eBhayibhelini uthi uNkulunkulu nginika izihlahla nganinika ama-fruit ukuba kube ukudla kwenu. Savele sashiya thina lokho. So lo yakwageleza ngisho amanzi lapha fresh aqhamuka entabeni agelezayo phansi. Lawo manzi aye right ukuthi siwaphuze. Last time angiqala ukukhuluma ngalento yokudla ngagxila kakhulu emanzini but manje ngifuna ukukhuluma ngokudla. Ikakhulukazi nje ukudla sesikuthola etolo. Sesiyama fruit, ama veg, singasalimi. Inyama, asafuyi sesikuthola etolo konke. Ingozi ke iqala lapho umzimba ulindele ukuthi uthole lokho kwakutshala uNkulunkulu. Okusho ku natural okuqhamuka emhlabathini ulindele futhi ukuthi izilwane kube yilezi ezidla utshani mengabe zidla utshani mengabe izilwane ezidlana zodwa kanjalo but ngenxa yokushintsha kwesikhathi nokushifta kwethu ke emakhaya siyohlala emadolobheni sonke kwesisikhathi uthola ukuthi lokudla obukuthola ekhaya mahala usuyakuthenga manje ukuthenga etolo futhi lezi ezinkulu awuhambi nje nakancane uphuma nje ungene esitolo then ukuthole khona ilapho ke la sithola khona i-fake food. So i-fake food uyibona kanjani? Kunama signs nje amancane. Njengokuthi uma kwama grapes engenazo inhlamvu engenawo ama seeds phakathi. Sure. That is fake food. Uma ku banana futhi asuke ebhaliwe ngithi uyakhumbula most of the time ubuka kahle i-packaging ayabhalwa lapho ukuthi awekho ama seeds. Seedless, Seedless, yes. Bese kuba ubanana uthola ukuthi ubanana ongekho green noma ubanana green kakhulu ongenawo ubrown nolona machashaza na uma ubuka ngapha igcineni nangapha uyabona ukuthi la ayikho seed la okusho ukuthi ubanana oyifake. Ngifuna ukusho ukuthi agcini lapho kuphela kuhamba kuze kufike enyameni kuhambe kuze kufike enyameni emhlophe which is chicken kuhamba kuze kufike enyameni ebovu nayo khona engesezona inkomo zangempela lezi zizazi ezihlatshiwe but kuyi red meat. Uzobona ke noma ugooglisha nje ukuthi fake food ukuthi uzohlangana nayo lento engishoyo ukuthi into esikhona hayi ukuthi AI into ekhona vele isinesikhathi ikhona even amaqanda esiwadlayo even o lettuce esibadlayo even o onion sekuyakhiwa konke kwenzelwa ukuthi imakethe isheshe ngoba ku cheap kunokutshala. Dokotela ngifuna ukufakazela lokho okushoyo but angazi nama nginazi isiqiniseko salokho engizokusho. Sengeke ngibone olamthuthu bekhuliswa in 6 weeks to so reduce or less than that bangcono ke laba abakhuliswa kanjalo mina ngikhuluma nawe ngenyama yenkukhu engakazi ikhule eyakhiwa from a lab ngikhuluma ngenyama ebovu esuka kwi lab evele yakhiwe lab and ukunikeza nje ubufakazi okubuke kakhulu amaburger lawo esiwadla yedwa Okuyithathe lo bhek ungayibeke efrijini uyibeke nje ngaphandle kuphela isonto lelesibili ubone yini ukuthi iyabola ayiboli. Why ingaboli? Because it's not meat, irubber. Uyabona? And lento nakwi chicken ikhona futhi mangabe uthenga mhlawumbe breast chicken lo kuyifuba ukuthathe ukusola ukuthi ukuthathe nje ukubeke nje ngaphandle kwefridge ubone ukuthi kuzobola yini. Akukona lokho kuphela. Ngifuna ukuyigooglisha dokotela lento ishoyo ngifuna ukuyigooglisha manje because le ikhulumayo bekungathi into ephesheya komelika. No iningi la eSouth Africa. Amanye amazwe awayithathi lonto sikhuluma ngemarket la ukuthi ungayithola kanjani ichicken eshape
i-chicken ke yangena khumbula Yes. ukuthi besinenkampani la eKZN enkulu eyenza i-chicken but yawa leyo company Yes. yavalwa kwehliswa isebenzi kwadilizwa. Yes. Why? Because i-chicken besiqhamuka phesheya and ubuthola ukuthi ogalo laba abakhulu akubona laba esibajwayele. Inkukhu isinkulu kakhulu. Yes, inkukhu isingaka isingazangazo ongayazi but iprice iphansi. Akubona lokho kuphela even i-red meat nayo futhi sebeyakhe ema-lab. Sonke lokudla kuthuthelana ezimakethe zethu kungene kuma supermarket and ama supermarket amaningi othola ukuthi lenyama iyatholakala kona noma lokudla kuyathola amanye anamagama amakhulu and esiwathembile eSouth Africa. No wonder ke uthola ukuthi odokotela bahlangana nezifo abangazazi ukuthi zibizwa ngokuthiwa yini. Uye esibhedlela uzophume kuthiwe awunalutho kodwa uyagula. So icolon ithwele ukudla okwakhiwe elab. Uma usuthi uya ekudleni kwangempela iprice yokudla kwangempela iphezulu. Muthi uyofuna nje amadumba ngempela iphezulu iprice yawo. Muthi ungena lapha emarket uwathole ngaphakathi esupermarket iprice iphansi. So kuya ngokuthi ke uwathengaphi. Kube umbila unesizini yawo. Kodwa sibona umbila ukhona unyaka wonke. Yes. So konke lokho is showing ukuthi emarket la kusuka khona ukudla konke uNkulunkulu uyimise kanje lento ngesikhathi eyenza. Isizini nesizini inefruit lakho. Yes. Isizini nesizini inokudla kwakho. Once wageja ngiyalinganisa iorange ebusika udinga uvitamin C uyabona. So once ke ufuna lo vitamin C esama akusewona uvitamin C sekuyi orange futhi uyalizwa molidla ukuthi hayi ngidli orange okungekho kwisizini yabo. Ayingisizeke nalabo bathi baphuza 100%. Ayikho into 100% ekwi-container. 100% juice. Yes, ayikho lonto. Into engekho leyo. Iyazi kusukela namhlanje uthi ayikho noma ingabhala ukuthini. I-packaging leya e-marketing kuphela. Kufana nobisi, ubisi khona ibani milk nebani milk khona ukuthiwa olukhulu phela khona kuthiwa olalabo abasilimayo. Ayikho futhi lonto ubisi olulodwa lolu ubisi olufanayo. And kurare ukuthi kube ubisi oluqhamuke enkomeni ngqo. So leyo nto ke iya ngokwanda and asinakile but yenziwa abantu abaphethizwe ukuvumela ukungena kokudla ukubulala izimakethe zabantu abatshalayo ngaphakathi and then thina ke affecte kwi health yethu. Yabona nje Dotela njengoba ngihleli lana sengithe ake ngithathe ifoni yami ngiguglishe lento oyishoyo. Yes. Yazi kwi list yokuqala uvele ualcohol. Yes, alcohol. And akukona ukudla kuphela vele even alcohol. Uyabona masikhuluma ngealcohol angazi ukuthi lokho mngaka lo bhiyo mngaka namasayidi amangaka ama price aphansi but abantu abebebazi utshwala bayazi ngisho bephuza ukuthi ngeke lento esesiphuza kuyona le sasiphuza and lento hayi ukuthi ihamba naloko kuphela ihamba nanemoya engisazokhuluma ngayo eyenza ukuthi amakhandeti agcine sangene ngisho ukudla nezinto zokuphuza. So ngesikhathi sandelwa ukudla okuyifake sandelwa izifo abangayifundanga ngisho esikoleni odokotela othola ukuthi kuyinkinga ukuthi ngempela kushiya ukuthi yini ekuphethe ingakho isikhathi esiningi uthola ukuthi kuthathwa amagazi time and again kufuna ukucheckwa kubuyiselwe emuva ukuthi yini ekugulisayo kanti bayazi laba akuyibona food security ukuthi ukudla okuningi okungenile kuyifake but ngeke basitshele and kugcwele etolo esithembayo esicabanga ukuthi zingcono ziyayinaka indaba ye-health uthola ukuthi kugcwele amarabhe inyama engaboli amabheka angaboli even isinkwa uma ufuna ukusibona ukuthi awukusithathe usibe ngapha asikho isinkwa singahlala isonto lonke singonakali once aqala ungonakala kwaphela 7 days singaphandle mina lokhu sengikubone kaningi akusona isinkwa lesi irabha leya esiyidlayo kodwa akekho sitshena and wonke ama-brand siwacheckile akhona very few ama-brand amakhulu ukuthi angasebenzisi lo flour osikhiphela irabha. Ngifuna ukubuyela lapha na kwi-alcohol ngiyaye ngizwe kuthiwa utshwala bangampela lobo mbiliswe embizeni iminyaka buze bubhalwe iminyaka ukuthi buhlala iminyaka emithathu nesizulu mase sipheke ekhaya kuthiwa lesangampela leso singafakiwe imbiliso lese siyibilele sona once afakwe imbiliso ngathi akusese sona. Angithi uyazi manje ukuthi kukhona isizulu esiphekwa overnight kusasa siyaphuza yabo so isikhathi ngesikhathi siya ngokushintsha siya ngokusheshsha beya ngokuphela nabantu abebenza lonto
sisele manje negeneration eyenza izinto zishesha ngesikhathi zishesha ke affecta kakhulu imizimba yethu ngakho sikhula. Bona KZN TV sihle nayo baba baphila namhlanje sethi baphila abantu izona zinto ke sisuke sizokufundisa zona ukuthi umzimba wakho unakekele seyitolo siyabuya. Asifuna sikwamukela mbona KZN TV sabukela ihlelo lengqikithi sikhuluma indaba ukuthi asikufundise ngempilo yakho sikufundise ngomzimba wakho lento eshoyo udokotela kubaphila uthi cha mina abantu angivele ngibadayisele nje ngidayisela abantu abangafuni ukuzwa because lezi zinto ufundise ngazo kade ngimtshela nje ukuthi nginenkinga ngathi ngiphathwa izinto wathi akukho kaze ngisiza ngakho yikho ukuthi ngikhiphe imali ngithenge ngoba amanzi angithandi ukwaphuza izona zinto udokotela lezo sikhuluma ngazo but iyangijabulisa lento yokuthi usifundise kanjena ukuthi noma umuntu efika ebazi ukuthi masikhuluma ngefake food uGoogle mina usongikhiphele zonke izinto and mangibuka izinto engizithandayo zodwa and uyabona ukuthi kunzima ukuthi inyawo nqamuka kuyesitolo ngoba lezi zinto sezikujovile and ngoba zikujovile ujovo ukufa kahle kahle uyabona because manje sifana siqale silungise mentality yakho before sikhulume ngomuthi lento ukuthi njalo uyagula ugijimela ekhemesi ugijimela kugas ugijimela kubani ungazange udile nesource kusho ukuthi kuzokubulala ukudla besikhuluma ngakho kuningi kakhulu nami ngeke ngiqede kodwa nje okuseduze okokuqala yilento yokulungisa indaba amanzi ukuthi awukucheck amanzi owaphuzayo ukuthi right yini ngibuye ke eduze ngithi uma right last time ngasho la ukuthi uma amanzi akho ufuna ukwaclean ungasebenzisa ilemon yakho mboni ukhukhumba nobani kodwa lalela kumi alkaline yomzimba ingabalansile lo lemon ufaka emzimbeni usuyinkinga ialkaline yomzimba fanele ithi 80% bese acid develop umzimba uyayidinga but udinga only 20%. Uma sekungalaye kwaloko seqala ukuba ingozi ke emzimbeni kudalwa yini ke okokuqala kudalwa ifake food le yade ngisho ukudla kwama take away ukudla sekudla estradini ukudla okunye nje ukudla you don't think ukuthi kune acid kodwa mina ngikakutshela ukuthi kune acid aboma uthenga inyama nje rank lapha la kuphekwa khona oanti zonke insuku uzothenga inyama uthenga ushatini nani nokudla ngithi mebeza uchakalaka abafaka ithini ithini liza nesitashi esisimanga neacid esimanga amathini ke nje wonke uma besingakhuluma ngawo ngashona ilanga because ukuze ukudla kusethenini kuhlali kufanele kubulawe yonke into omsoco kukona ukuze kukwazi ukuhlala ethinini ukuze kungaboli singasheshe kubona so lokudla lokho engikubalayo wabona ukuthi abanye i-daily food lengisho yerank inyama ushatini ubhontshisi owenza uchakalaka noma mhlambe nesalashana eceleni lokho kudla iacid ephezulu ekuloko kudla ngeke uyikhona and akukona lokho kuphela uzothola ukuthi useyehlisa ke wehlisa lokho kudla uzokwehlisa ngegcole acid nge-energy drink ayithi 10 rand ufake enye acid phezulu acid uvela umzimba usonenkingi bengenzanga lokho uzokwehlisa ngedamp lika beer alcohol ine acid nayo bengenzanga njalo uzophuza lamanzi akhe ahlale waphethe ngesitsha anolamula phakathi awudingeki ulamula zonke insuku uma usuvela usugula because une acid uyabona kunama fruit ke ekufanele siwagweme nje amanye awo iwona ulokhuzane ulemon amanye awo ubanana kune acid eningi akufuni ukuthi ukudle zonke insuku so uma udla ukudla njalo kunepapa nojeqe noma irice ke nje cishe lonke silidlayo eSouth Africa liplastic liqhamuka somewhere liplastic ilanga phakathi ingakho ubona nama price akhona because sidla iplastic so umudla lokudla konke icolon upopopo make wangcola lindela ukuthi uzoba neacid reflux makwa neacid reflux uyibona kanjani one uba nepain ebala engapheli khona ipain nje ebala ikugwaza ngathi shaya inhliziyo bese izoshintsha indlela ophefumula ngayo angithi ama veins lawo ahambisa ioxygen asecinene bese uzoba nenkinga yenyawo eyishisayo embulwayo zimbathiso izimbulo njengoba kubusika nje when ushiselwa na umzimba ungathi ungena kuma flashes very early kanti iproblem yakho acid reflux iacid iseningi emzimbeni le acid make yakhula ifika la idalela khona iBP engacontroleki
Just imagine ukuthi bangaka abantu be-BP. Uyazi ukuthi inkinga yabo yini? I-acid emzimbeni. Inyama eningi abayidlayo, inyama eningi kakhulu emzimbeni, ipapa eliningi kakhulu emzimbeni. Lokho kwama-veg abantu abaningi, especially abantu besilisa abakufuni. Mina ezami nje ingane ziwafuna ama-veg. Sengakhuluma ngaye ngathi umuntu oyibonela mayisegula. Inkinga ama-veg ugreen awukho. Uma ubuyele emuva ngokweminyaka uyababona ogogo bethu ukuthi baphila isikhathi eside kangakanani. Ba-strong kunathi. Thina njengoba uthola ukuthi umuntu uneminyaka ewu-35-40 mesukuma ngesiqubulo mehlala phansi isiqubulo umzimba ubuhlungu wonke inyawo zibuhlungu nasemehlweni uhlala bedizi ama-signs e-acid lawo emzimbeni uhlala ube ne-dizziness kuba ngathi uphuzile ungaphuzile uhlala ube nento enyukayo la ibuye yehle abantu abaningi-ke ngibalaphayo uma wanalento enyukayo yehle uvela athi idliso sedlisiwe ngithi nakulona idliso i-acid iningi emzimbeni ayisacontroleki and uyaqhubeka udla wrong udla ukudla okuyifake ubalekela ama-veg khona uminister osadlula emhlabeni oyeloko eshilo nje khale ngo-beetroot ke wekhala ngo-beetroot kanti wonke ama-veg o-green siyabadinga emzimbeni and mupheka lokudla lokho kwama-veg enza sure ukuthi akuvuthisiswe ama-veg awavuthi mwenza ispinashi se-halfway mwenza ikabishi li-halfway konke kufanele ukudle sakukuhlafuna hayi ngoba kuphela ugesi kodwa umuntu ophekayo uyazi ukuthi upheka ini ukuze abambe lezi zinto eseyilahlekile emzimbeni uma unenkani-ke ungakwazi ukukuzwa lokho sokulapha thina hayi akukho okunyiko ukuthenga nje hayi ukuthi sokulapha nje impilo yakho yonke asikhumbule ukuthi amaphilisi owathatha eklinikhi noma kudokotela uma usuwathatha njalo asupplementa ispinashi obekufanele usithathe early. Dokotela ngicela singaqali siye lapha eklinikhi ngisafuna ukuthi sibuye sizelana ekutheni vele dokotela lokho sokufundisa khona nje vele asizwa. Yeah. Vele fanele silashwe njengamanje. Yeah. Ngoba sesihlala esikhathele sihlala silele. Nayo lento lokho ikhuphuka la idliso sesiyayizwa. Yiziphi izinto ongakwazi ukuthi usisize ngazo la? Lana into fanele uyithole sino stomach service. Stomach service green cap I think ukhona la. Yes. Stomach service angithi uma sidila nomzimba noma ubani odila nomzimba udokotela sidila necolon qala. Yes. Siqale siflashe yona sikline yona. So stomach service usebenza lokho uqede nezinhlungu emzimbeni and awusizi lokho kuphela usiza nokuthi uma umuntu we-alcohol utshwala uyakwazi ukushaya utshwala emzimbeni abanye ngibanike ngithi mina ophuza ngo-12 ngoba ufuna ukuvuka ngakusasa kube umsombuluko omuhle ngeke uzungikhiphe ngesizwe ube njani stomach service ngeke ungikhiphe ngesizwe ufica upoison uzokukhipha and uzobe ukusiza phela uflasha lo poison osomningi we-weekend njengoba senama-weekend amaningi manje njengoba nje unyaka uhamba kanje kuyacaca ukuthi fanele siqale sikline emzimbeni ngoba i-weekend meyinde nje nensuku eziwu-3 eziwu-4 imicimbi yonke leyo ushuthi uzohamba odlodlodlodlodlo uzobuya nopoison umzimba ngosuku lokuqala emsebenzini ungenile emsebenzini ukhathele ungakaqali ukusebenza make wathola indawo yokuhlala encanyana uvela ulali so ustomach service usiza kulonto ukuthi umzimba uvuke umzimba uphaphame bese sekunika ubodyguard lapha bodyguard ke wakhiwe ngo-Swedish bitter herbs iwona kuphela emthini yethu obabayo and leyo uphethe ustomach service is 150 kuphela inkomisho eziwu-4 idingayo lapho ukuflasha then lapha uyosizwa u-300 isigubhu lesi esiwu-2 litre sona-ke ezobe sesidila nazo zonke izinto ey'khona emzimbeni wakhe ipheyini yilokuthi usukume ngesiqubulo ulale ngesiqubulo uma ulala abanye-ke banele nkinga yokungalali ubuthongo nje abukho uphelelwa ubuthongo uya njalo etoilet eyochama sekune-problem ye-acid and i-acid izala ama-kidneys yeah aseyitolo bolani KZN TV sihle nayo baphila namhlanje sithi baphila abantu seyitolo siyabuya Asiphinde sikwamukela mbukalani KZN TV sabukuluhlelo lengqikithi sihlahleni nayo dokotela namhlanje sithi baphila abantu dokotela nawo komunye umbuzo vele okuningi sesivele sesigaxele vele ikakhulukazi lokho kade ukuthinta nje kwamaphilisi vele sesidla amaphilisi BP ushukela ngike ngabona umama udla amaphilisi mhlawumbe awu6 e-BP
ngosuku ushukela ushukela zonke lezo zinto lezo ikhemesi sisendlini isisendlini now yiziphi izinto engingangisiza ukuthi ngiflashele amaphilisi because ungitshelile ukuthi nawo lamaphilisi lawo anobungozi obudalayo emzimbeni angiqale lana ke into yokuqala nje ayikho into ekuthiwa chronic emaphilisini ngivulela amehlo njoba ngiyisho ayikho uyabona uphethwe iBP iba nomshini weBP endlini amaphilisi eBP uwaphuza ngoba iBP inyukile uyangithola awukwazi ukuthi ungaphuza amaphilisi zonke izinsuku ayikho into enjalo amaphilisi eBP ngisho udokotela okutshela uma uyibuza lento uyibuza nje kahle ungalwi ukuthi fanele ngiwaphuze zonke izinsuku wena there is no need thenga umshini wokuchecka iBP lo fakwa la ozokutshela ukuthi iBP yakho namhlanje iyawadinga yini amaphilisi thenga umshini wokuchecka ushukela ukuze ungadli legaxa zamaphilisi oyidlayo uzubuyise amaphilisi asegcwele umzimba so yonke lento lamaphilisi lawo walode emzimbeni amaphilisi kane acid ngikhuluma ngeacid so le acid le izothi ngagcwala umzimba bese uphathwa ama kidneys ekuqaleni sasichazela ukuthi akekho umuntu odla amaphilisi ongeke aphathwa izinso which is kidneys izinso isibindi kuzolimala ngoba uNkulunkulu ngesikhathi akho umzimba wangakhele ukuthi akungeni acid engaka emzimbeni cabanga ke wena ufika uyilode ngokudla uphinde uzoyiloda ngamaphilisi uphinde uzoyiloda ngotshwala uyilode ngama rebooster lawo waphuzayo so emzimbeni nje sekuyaphithizela ingako noma ulashwa wena fanele kube iproject engathi kwakhiwe ibridge yabona because ubalekele into ebi basic and uyakoku worse enye inkinga ke enkulu esinayo affordability abekho abantu abagula njengabantu aba-affordayo because une medically akafuni nje ukucabanga lutho ukuthi inkinga yakhe esemanzini akalungise lento yamanzi gijimela kudokotela bonke abantu abane medical bagula ngaphezulu kwabangenayo imedical angazi noma uyangizwa baguliswa uku-afforda kodwa befuna indlela enqamlelayo bengafuni ukubuyela izinto ezibasic ukuthi ngize ngifike kanjani la kule BP engaka uyabona ke njengoba bengibala nokudla ukudla nje okurefiniwe ukudla okufryiwe kuma restaurant mufuna nje ukuphila kahle kuhlukana naloko kudla uhlangane nako by mistake bese kuba oma chips oma pizza oma fried khona esinye isitolo engaze ngabuza mina ukuthi uhlanyo olufaka usawoti enyameni lisaphila noma umuntu osahamba ngoba angikaze ngizwe inyama yechicken enosawoti ongaka lokuthiwa ama hot wings kusho usawoti and abantu bayawuthenga angazi to regulate wephi but ngokomzimba wethu umzimba wakho udinga i-half teaspoon kasawoti ngosuku u24 hours mungakanani kusawoti esuthola ekudleni abanye I used to tell them ukuthi yindaba ungake ngelinye ilanga upheka inyama ebovu ungayifaka usawoti uze ukuthi usawoti awukho yini ngoba inkomo mayidla utshani bunosawoti abukwazi usawoti ungabibikho enyameni so and mawuyipheka upheka nenye efaka usawoti nengafaka usawoti efakwe kahle usawoti nale engafakwanga usawoti bese ibekwa la kuthiwa yidla zinosawoti zombili so lento iyatshengisa ukuthi na usawoti njengoba sijuluka nje uvuka ebusuku ujuluka ube neBP enyukayo usawoti eminingi buka ukuthi inkinga esiyenzayo ingakanani kufike kube inyama efakwe usawoti ephekwe ngusawoti ibe kade idla utshani obunosawoti phinde sithebeni kuzofakwa usawoti okucobhoza ngeke siphile guys ngeke akekho ngisho ungathandaza noNkulunkulu ngeke enze lutho kulento yethu so fanele silungise ingqondo zethu kahle siqale emakhaya la sikhona and abanye abantu ke bayakhale ngokuthi space sokutshala sika kushiya ukuthi enza insimi eyi-hectare kuthiwa kodwa ispinach no lettuce no bani awukuthathekini okuthathe kwakho egcekeni lezi zinto ezigreen njalo mekudliwa ulokuthi ophapha ngaze ekudleni uzowubona umahluko ukuthi bese ulungisa indaba amanzi ukuthi awabe clean uwayeke lawa masipala noma ngabe imuphi awekho clean nabo bawaphuzi ngoba bayawazi ukuthi awekho clean enza indlela amanzi njengamanje njengoba ngikhuluma nawe ilitha u120 irefill and mawenza irefill musuthatha icontainer eke yasebenza uyorefilla ngayo ama container abhaliwe bakithi ukuthi iya recyclishwa once wayisebenzisa okwesibili nokwesithathu suyupoison hayi ngeke kuningi so ke sigcina sesibuyela lana ke sesizolapha silapha ngalendlela and inkinga ke ayigcine emzimbeni iyadlula iye ezintweni zakamoya
Yes. Uyabona ke zakamoya izinto ezi-spiritual, izinto ezingaphakathi. Yazi ukuthi wayithinta ke le kamoya. Iyakhona impela because mase ngigula vele ngizoqala ngabathakathi. Yes, ngithe manje mase ngigula sengibheke phezulu vele ngiyayizizwa lezi chapha kuthayela. Yes, ingqondo ngithi vele sisethwe kanjalo. Ingqondo vele siyangitshela ukuthi kunezilwane. Udoja umsebenzi wakho njalo kunaka umzimba wakho. Usubona umakhelwane othakathayo nomalume la ekhaya othakathayo nothwele nonjani ngoba kodwa phela vele dokotela ngithi mange ngavuka inyawo umeqo lo. Akona umeqo, i-acid noma izinto. Uyabona nje mina sengilapha abantu abaningi abafika becatshiwe, ucatshiwe ngoba kuthiwa umeqo noma yini. Ngithi mina ke sibone ukuthi iwona yini. Mina ngizokulapha, mina ngizoflash umzimba. Mina ngizokunikeza izinto eziqondene nama-kidneys ne-acid emzimbeni ziyicontrole. Wena uzongitshela after 2 weeks ukuthi zisaqhubeka yini inyawo nokushisa, zisaqhubeka yini nokuvuvukala. Bese ungitshela wona sekwehlile. Ngithi uyabona ukuthi ke sonke lesikhathi ugcatshwe inyawo wena kuthiwa umeqa, awukho umeqa. I-acid eningi emzimbeni, umzimba i-acid u20% usungaphezulu kwalokho. Bese kuthi alkaline bekufanele u80% isiphansi u10% because vele izinto ezigreen wayibalekela wena. So ugcina ugula kanjalo. Ngithi ke lento ayigcini kuloko kuphela. Buka kuloko engiwelela kubona ukuthi kunake lokho ukuthi uma uthenga ingubo zokugqoka nazo uyiclean spiritually. Yes. Ayithi sesithenga koduna usathina manje. Yes. Siyothenga thina izinto lapho esingasazi ukuthi zayigqokwe obani. Benamuphi umoya. Angifuna ukusho ngisho ukuthi isukaphi kodwa isuka la isuka khona. Ezinye zinikelwe ngenxa ukuthi abaniniki sebashona. Thina sesifaka nama-weave thina enwele zabanye abantu. Zonke lezi zinto sifuna ukugezwa before uyisebenzise. Thina sesithenga imizi ekuyahlala abanye abantu. Bafela khona. Thina sesithenga ama-couch akahlala abanye abantu akomunye umuzi. Thina sesithenga iy'moto ebeyihamba umuntu mhlawumbe othwele obefaka iy'nto zakhe lapha emotweni. Mase idayisa imoto akayikhiphi. Uyabona siyamhlupha nathi get rid of it and wena ngeke akutshele. Ingaka abantu abaningi ngisho bethenga imizi namhlanje babuza ukuthi why udayise ngemali ephansi kangaka. Kanti umniniwe uyazi ukuthi kunezilwane kulowo muzi. Angeke akutshele wena othenga umuzi uyobona masuhleli khona. Impahla zokugqoka. Khona abantu nje abadakwa utshwala ngendlela eyisimanga ugqoka impahla zomuntu ezidakwa. Bephuza kodwa isacontroleki. Khona abantu othola ukuthi ugqoka impahla noma uhlala endlini yomuntu obengenasimilo andisiphumile isimilo kusona. Uma ngiyigoqa yonke lento ithi wena usufuna ukushada manje noma ukushadelwa but awukhathofile that bond yomjolo wabantu abawu20 kuwe walala nabo. So wena usekufanele uthathwe uyise kumbhabhadisweni osemfuleni ohambayo noma kwimpophomo uyogezwa lapha before kukhula indaba ukuthi wena uyoma phambi komfundisi neveyili noma mhlambe uyoma lapha esigangeni la nizogida khona. Ubulale ukhathofe lamabond amaningi onawo. That's why ubona namhlanje imjolo namhlanje ayihlali. Imishado ayihlali. Uthe eshadile 3 months down the line sebeyahlukana. There is a bond yemimoya efuna ukuthi umniniyo aye kobhabhadiswa emfuleni aye kobhabhadiswa empophomeni ayogezwa lemimoya eminingi. Even ingubo moyithengeza amasekeni sifuna uyilungise lezo ngubo. Ukhipha imimoya ebikade isetshenziswa yilowo umuntu obegqoka lento because isimilo sakhe awusazi. Ayikwazi okuningi mbukela. Asiyitolo mfowethu ngoba kuningi kakhulu. Yabona mase ukhuluma indaba yezimpahla lezi ezishibhile sithanda ukuyithenga laphana. Iqiniso ngempela ukuthi ezinye zazo zayinikelwe abantu imindeni yayiseshonile. Sithenga imibhede ama second hand kade kufela umuntu kuwona. And asiyicabanga zonke lezi zinto lezi ukuthi spiritually ziyas affecta nas. Ubona ingane nje sivuka umbhejazana manje kade uyikhulise ngendlela efanele. Kanti awazi ukuthi lezi zinto ezithathayo elethe emzini wakho. But ukhona kubaphila and zikhona izinto angasilekelela ngazo ukuthi sikwazi ukuthi sixoxe lezi zinto lezi. Seyitolo siyabuya. Asipende sikwamukela mbona KZN TV sithi baphila abantu suka sikhuluma zona ke lezi zinto lezi ukuthi kwesinye isikhathi noma singakudayiselanga imbiza but mawuthola ulwazi lokuthi kufanele uphile kanjani kusuke kwanele lokho kudokotela because ufuna ukuthi abantu bephile bebe right. Uma usuza kuye usuyazi na ukuthi uhloboni umuntu ingoba ufana nami.
So sizoqhubeka ke senze kanjena senze sikufundise ngoba isiteshi esomphakathi kanti futhi sinidinga niphilile ukuze nikwazi niqhubeke nibukele 1KZN TV. Dokotela asiqedanga la kule moya. Yeah. Uma singayithintanga imali ngenxa ukuthi we exchange ngemali usuku nosuku. Ila sidlula khona. Ila sidlula khona ila because siyithintile impahla but ngibona ngathi imali inkulu kakhulu because akekho ongayithinti imali. Yeah. Okay. Okunye nje engeke ngikhuza abantu kukona noma ngingahlangene neshow esiyenzayo ukuthi ungazenza umashonisa. Oh okay. Musubolekisa ngemali ngoba ubolekisa ngemali wena. Bakhona abantu ababizelwe lonto. Mina muthi nje ngicela ngiboleke imali ngiyakutshela ukuthi hayi ngithatha ucingo ngifonela umngane wami omashonisa uthi nali customer lakho la because mina ngibolekisa ngemali. Imali iyasetshenzwa ukuthi ngithathe nje example elula. Uyazi ukuthi meke yolotshola imali lale emsamo. Uyakwazi lokho. Ucabanga ukuthi kwenziwani? Iyasetshenzwa le mali. Le mali ibikwa edlozini lala ekhaya ukuthi iyaphuma iyakuloya muzi. So mifika nakuloya muzi before bayithathe mekuyimali yo cash. Before bayithathe bayise bank bayithatha bayilalise emsamo. Uyabona? Uyabona ukuthi there is spirit ngala balungisa manje ispirit. Awuthi ngidlule kulento nayo. Ngeke ngayisho ngigijima. Uyabona ukuthi la ku involve amadlozi angapha namadlozi angala. Yeah. And then just imagine wena usulotsholiwe bese niyaxabana nomuntu wakho bese nishiya ilenga kanjalo. Ningayi koyilungisa ngokomsamo ngoba kuphume imali ethintiwe ngala nemali ethintiwe ngala. Uyangezwa? Yeah. Bese uyaqhubeka uvela uqhubeke nje. Let's say ke akubona abantu bamadlozi we are Christians. For sure umama nobaba wangala lo mshado wenu bawukhulekela. Yeah. Nangala ukhulekeliwe. Kodwa mase uphuma awusalokhwa ukuthi awusekho wena, awusekho ethunzini la kaGasa. Uhamba nalento uyoqala umjolo omusha umshado omusha ayikho ke lonto. Kufanele kube khona imbuzi ngokwesintu ecut off that bond yokuthi kwaphuma imali ngala nangala kwaphuma imali egeza wena ntombazana igeze nawe umuntu wesilisa ukuthi ukwazi ukuqhubeka nendlela uthola umendo omunye olandelayo. Ngibuye ke ngize kule imali nje mengabe kuukuthi ucash iyafuna ukuthi ube nendawo yakho la uyibeka khona uyidlulisa khona. Yes, ihlale khona. Kungaba isigodlwanyana sakho ikhona lakho okhuleka kulona la mhlambe kunamakhandlela kunosawoti mokuumuntu ukuthi awuyena umuntu wamadlozi. Uma ngenjalo indawo yakhe eyisigodlo semali ngoba labantu ababolekisa imali ngeke bakutshele yonke into. Imali yabo ihlale egodlweni. Ingakho ingakho uboleka imali kubona awulali mase kufanele uyibuyise nendlela okumdoja nje ingqondo ivela ilokhe because bayisebenzile imali. So uma umuntu osebenza imali mina sengaze ngakhuthaza ukuthi angithole ama speed point imali isuke ngala ingene ngala ihambe ngebank ingezi kumina ucash leze kumina ucash nami ngiyoyibeka somewhere la ngikhulekela khona ngoba angiyazi ukuthi isukaphi. So indaba emali nje inkinga. Uxakeka phela dokotela mangiboleka imali nje kuwe manje 500 ngeke ngikwazi ukuyolalisa lapha kufa usebenze manje. Ngisho kona ukuthi sikhulumile lento yokunqamulela bese ikhuluma ngempilo ukuthi zonke izinto ezinqamulelayo zinama results anje. Uyazi ukuthi khona abantu ngenxa yalombuzo wakho abangasakwazi ukuphuma komashonisa. Uyihambisa ayibuyisa athe le 2000 awuthathe last month ebecela omunye u2000 wenyanga ezayo. Abanye bayiboleka ngishiya khona imali because lento ihamba nemimoya ingakho ngithi nala kulobolaneni nase imali abantu abazi ukuthi ziqala emsamo ziqala emkhulekweni ngala ziboshwa isalukwazi sala ekhaya esikhulekayo ngala ziboshwa umalume ngomsamo. So ibond yenu ukuzinqamuke fanele inqamuke ngokuthi kubuyelwe emuva kuyosho ukuthi sesihlukene. Ngigezwe ngala sigezeke khona sokwazi ukuthi senze njani siqhubeke. So izinto sinazo ke la zokugeza siningi kakhulu sinale labo South abaphinki sinomlotha ngale wemanga of which iwona esusebenzisa kakhulu kukhona amabutho okwazi ukukhuluma nawo. And enye into engeke ngisho nokuthula ngiyithi make sure ukuthi mulanda imithi kumuntu olaphayo uyayikhulekela nawe. Usithatha imizi ugcwalisa awazi ukuthi kwenziweni iningi into enziwa abantu abalaphayo. Enye ngaphambanisa nento zakho. So mawukuthi umuntu kaNkuluNkulu khuleka kuNkuluNkulu ukuthi nayi imithi engithenge kaGasa ngicela uNkuluNkulu
ungilekelele ngibe right nayo imithi lapha eMpephweni nayo imithi engiyithengile ngicela le mithi ngisebenzele la egcekeni la ekhaya ngithathe kaGasa so lezi zinto njengoba ngithi sisebenza ngemimoya singakudoji lokho ingakho iBhayibheli lihlola nomoya yabo ingakho lo mfana oculayo yathi imimoya ngemimoya usho yona lento ukuthi ivunguvungu ziningi bonke abantu izinto zabo sebeyibambe ngemimoya so ke la sinezinto zokugeza igceke mawuzoba nomcimbi sinezinto zokubopha igceke uma uzoba nomcimbi abantu bangafiki nemithi bagange kunezinto zomathithi balesifakile la zesintu kunezinto zokugeza ngale opink labe sibabonayo no blue nobani bokukhanyisa indlela zakho mawusebenza ngabantu kakhulukazi laba abasebenza ngabantu like abantu abadayisayo abantu abama salesmen o saleswomen vele labo bantu bageza njalo kufanele ugeze ngoba senginesigameko kufanele ugeze ngoba uhlala ume phambi kwabantu uhlale uthatha imali zabantu so kudinga ugeze bese kuba umlotha bese kuba izinto ke zomzimba wonke ke ezilungisa i-detoxing yomzimba yaza ngifisa isiphumo esingakhulumanga ngestress akukho kwestress okuphethe ukhona umuthi westress sake sakhuluma ngawo ukhona namanje la emthini yethu ngoba ngizwa mangiphethe umqala ngithi wathi mawuphethe umqala ngathi umqala ukhathele kubuhlungu lezi zindawo stress leso kubuhlungu emhlane kodwa kungekho ukuthi ushayekile noma so usuke kune stress and stress siya kwi depression to stroke so kumelwa inhliziyo lezo zinto nje zisithatheka kancane ndigcina and akukho right ukuthi wena ungathatha amaphilisi e-stress abe chronic wadle nje impilo yakho yonke ngoba kuthi une stress okunye abantu abanganqeni ukuya kwi therapist khuluma iyadokotela abanye angithi bahleli nezinto ngaphakathi uthola ukuthi iyona lonto emcindezelayo iya kudokotela wengqondo uyodila naleyo nto akutshela ukuthi uzodila kanjani nayo ubuye uso right futhi hayo yedwa kuyokuthi stress sakho singakanani mhlambe somkhwenyane seyingane noma sebusiness so into stress kakhulu namhlanje engiyaziyo mina imshado nemjolo abantu bayabulalana so masuna leyo nkinga ungahlali nayo ukuthi hayi ngizophola kuthi uzophola girl no udinga i-therapist udinga i-medication mhlawumbe udinga nokuyothi kuyokhathwa ibond ngoba okunye kusuku ungafuni ukuvuma ukuthi lo muntu ngihlukene naye angazizumbuyisa kanjani ngoba phela seshilo ukuthi akasakufuni sedlulele phambili so wena yamukela lokho kufanele sikulaphele lokho ukuthi yamukela ukuthi awufunwa and lo muntu usedlulele phambili ngombuyisa imithi ingakala etafuleni bukolani KZN TV sihleli nayo udokotela namhlanje siphuthuma izitolo masibuya singena esigabeni sokugcina sohlelo lwethu Asipina sikwamukela bukolani KZN TV sabukela uhlelo lenqikithi but singena esigabeni sokugcina sohlelo lethu besihlena udokotela baphila kodwa before semdedela hambe ngiyazi ukuthi abaningi sebeyayibuza ukuthi lezi zinto zitholakala laphi nami nje ngasebenzisa yiphi lengayisebenzisa stomach service kade ngiphethwe iqolo dokotela laphela lapho la ngaphinde labuye so ngithulela ubufakazi babazana namhlanje kuzongisiza ngoba umqala wami shuthi une stress somkhwenyana noma seyingane noma seyingane yes dokotela but okubaluleke kakhulu njengamanje ukuthi sithole ukuthi le mithi le sizoyithola kanjani nendawo okay sasiqalile ke manje sibuyisele emakhemesi uyakhumbula ukuthi sike sayikhipha emakhemesi emva kweCovid sama ke sawayivala lento ukuthi sise emakhemesi siqalile ke eMaritzburg nje KZN iyatholala ka focus ukhona eMaritzburg cishe ukhona yonke indawo so focus siyawusupplya kakhulu so i-supply eningi bazoyithola khona abazuthola lokho kuphela bazothola no merchandiser okusho ukuthi umuntu ozobasiza abalekelele ukuthi kahle kahle njengoba ukhuluma ngobuhlungu obulayini oyidingayo awudingi lokho otshelwa abantu kodwa udinga lokho kuzodayiswa ngamasingili kuzodayiswa ngamakhombo njengoba sibona le Calport it's a combo so kuzodayiswa ngamasingili kudayiswe ngamakhombo uzokuthola focus uphinde ukuthola eMega City eMlazi udokotela uDlamini udokotela lo professional but uvumile ukuthi asifake imithi ekhemesi yakhe ngale kwaloko siyakwazi ukuthatha impahla sifake kaPexi uPexi ukhona vele uPep ngakini sideliver khona ngoPexi ayikho uyabona uPexi noPep ayikho indawo singakwazi ukufinyelela kuyona eSouth Africa yes dokotela asibonge kakhulu ngiyazi ukuthi inombolo zocingo vele zikhona abantu bazokwazi ukuthi beyibone but amazwi akho okugcina nje kulezi zinto esikhulume ngazo namhlanje
kulezi zinto esikhulume ngazo ngihlale ngisho ngisasho namanje ukuthi uma ungafuna ukudla njengokwelapha uzodla amaphilisi njengokwelashwa. So uzokhetha wena ukuthi ufuna ukudla okuright noma ufuna ukudla amaphilisi impilo yakho yonke. So kwelapha ke kungcono kakhulu ukuthi uzilaphe kuse lama symptoms esavela. Siyatholakala ke ngiyocela ukuthi kuleya number evela ku screen abantu kakhulukazi bavele bangene ku WhatsApp futhi umuntu mengibingelela ngathi hi athi hi bese bhala indaba ngoba hi basuke beyu 300 cabanga kufanele ngibuyele kubona kungcono nje vele ungene nendaba ubingelele nje ungene nendaba yakhe phelele khona ngizovele ngikuphendule ngiyabonga kakhulu. Asibonga kakhulu Dr. ngesikhathi sakho nokuthi uzosifundisa ngezinto ezibaluleke kakhulu. Mina njengoba sengihlalile nawe sengifunda izinto eziningi mayelana ne-stress mayelana nokudla amaphilisi nomeqo lo njengoba bengeqisa nje namanzi shophela nokuphuza amanzi. Asibonge Dr. Sibonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Asibonga bukalani KZN TV sibonga kakhulu iCrown KZN TV yenza inhlelo zazibe impumelelo sithemba ukuthi kukhona nekufundile namhlanje kodwa sinishiya nalo ukuthi phuza 2 litha wamanzi ngosuku sesiqedile sibonana ngokuzayo senthanda.